one umama bomakhelwane uthi kimi waye umama akho akuzonda kanje. Ngithi angazi ma yini indaba. Athi umama akho uthi lenja le yalile ukukhipha isisu and mhla aqala amapain ngeke azabuye naye lo mntwana umflash etoilet. Angiqeda kuthula umntwana ngamove out. Sathola indawo ke umntwana umama wafika futhi nala sihlala khona wazorasa harass mastand athi ya nyazo noSifeke utshelile ukuthi ungavuleli igate vula le gate. So ngoSeptember ke ngaya kuma social worker ngithi ngicela bangisize ukuthi umntana ezozongivasha because ugogo wakhe uyala ukuthi umntana azongibona. And then mase sifika kuma social worker athi umntana wakhuluma kuyiwathi urejiwe. Ngalelo viki lelo lokutesta kumntwana kunomakhelwane wathi yazi umntana wakho hleze ememeze ebusuku. Sanibonani, Dumelang Absheni Molweni, igama uphindile phelelihle. This is a Soweto podcast, Beyond Survival. Nginiphethele gorgeous girl. But before then, please don't forget to like, comment, share and subscribe, and obviously hit the notification bell so you'll be notified every time I upload. And leli khaya ke bakwethu ele pumelelo, ele light, ele healing, ele support, sijajani like khaya. Sawona Njani? Muhle kanjani? Ngiyabonga nawe umuhle. Thank you. Please tell me ukuthi ubani, uhlalaphi, ukhule kanjani nje nokuthi mawukhula bomntwana kanjani? Okay. So mina igama nginqobile. So ngihlala la eBramfisher. Ngikhulele eMidlands. So eMidlands khule nomama nobaba, khuliswa umama nobaba abazali bo2. So khula nje yabe ngumntwana ohluphayo lapha nalapha kodwa yazi ukukhula. Yeah. So ngathini 2017 or 18 sakhula mama nobaba baba nayifight yabo and then bahlukana. So kuseparate kwabo ecourt bathi ngoba mina ngimdala so ngizochoose ukuthi ngikhethe ukuhlala nomama or nobaba. So ngayikhethela ukuhlala nobaba and then mama wa move out wazohlala eBramfisher. So indlu yaseBramfisher indlu athengelwa ubaba ngisasemncane. Okay fine, naye sahlala kahle nobaba and then kwaba nje ninkinga eziba khona. So ngikhula mina bengimo close kubaba than umama, yebo. So kumama msiba u2 singamantombazane. So mama wahamba nalo second born, mina ngasala nobaba. So ke there was a time umama ethi mayefika la eBramfisher afike like angikhulume kabi kumakhelwane ngizwe indaba ngabantu ngibuza ukuthi why umama akhazothi wena ulala nobaba bakho. Ngithi mina angazi but angizange ngimbuze. Ngidlulisa indaba yakhona. So umama bekumuntu ukuthi angazi ukuthi behethekile ukuthi uhlukene nobaba kanjani but bekumuntu ukuthi uyasifonela asiharase asithuke mina nobaba. Wagcina isho vele indaba ukuthi ubabulala nami. Yikho angalela ukuthini mina ngize ngizohlala naye. So mama the time ezo move out bekengiholela igrant. So benginokuthi ngisuke eMidlands izomama ithi mama ngoba ngisafunda isikole bengicela imali le yami yegrant ngizokwazi ukuthi ngithengele izinto ngikhave into zesikole. Umama yale okay fine. Baba mathi ayikhululeke ngizokwenzela izinto because ngiyasebenza. So baba beyisebenze beyinyanga belapha abantu. Hayi ngilokhu ngizama inyanga iphele kule nyanga ezayo ngiye kumama mama bengicela ukuthi ngilungisele ngishoda into zesikole. Hayi mama ngangeni. So umama ukuhamba kwakhe wahamba ne-birth certificate sami wasithatha. So kwamele ukuthi ubaba angisize ukuthini ngenze sinye i-birth certificate. And then kulapho sahamba saye sawubuza ukuthi mawukuthi bengiholelwa umama but umama uyala ngemali yami ngenza njani. Then bathi uyakwazi ukuthi si-cancel sivale and then bese uya reapply futhi mara uzongena through ubaba wakho. Okay fine.
sayenza leyo process. After lapho it was December. So uyabo ukuthi okay imali ayingenanga kuye ingene kubaba sekuyafona. Ya nina zinja hambile nawe uvala le mali. Asilwise asiveze ithi si-drop i-call singayabona nje ukuthi sim-avoid. So kwaya ke 2020 ngaba pregnant. So ngiba pregnant ngithe mase 3 months pregnant angizange ngimtshele ubaba, so ngamuva from iMidlands ngeza ngazohlala nomama. So mangifika ngatshela umama ukuthi hayi ngimithi. Wangibuza ukuthi ngimithi sobani engamtshela. Bese wayesethi cause bemazi ugayi wakhona yabo. And then wayesethi hayi yena akamthandisisi lo gayi lo akamfuni. Hayi kube indaba ukuthi okay iyaxaka manje ukuthi if ungamfuni kwenziwa njani yabo. Athi hayi cause there was after ngiqeda ukuthola ukuthi ngipregnant ngatshela umuntu ongithise ukuthi hayi ngimithi, but then azange abe nendaba wavelwa nyamalala. So as being pregnant kanjalo kwaba khona umunye ugayi ngimtholayo esadate, but naye bengazi ukuthi ngipregnant ngimtshele mhlambe sengina 4 to 5 months. Okay, so umama kube ukuthi athi akamfuni original baby daddy. Ucela ukuthi azange ngicela wangitshela ukuthi isisu sibika lapha ya, cause gabo lo guy lo bokune business lama taxi kubo. So umama ugijimisa la kunemali khona ukuthi la kunento so ngcono kuyiwe khona than gabo lo. So okay fine, angitsho ukuthi hayi if ukuthi angiyenzi leyo nto leyo kumele ukuthi ngibone ukuthi ngiyaphi ngisisu sami. Okay fine, nami hayi ngivume. And then bokusetwe i-date ukuthi mile ngizohamba nogogo, ugogo angihambise. Wathi yena hayi ugogo wenza kancane uzozihambisela yena. So wathola abangani bakhe bangiphelezela ke sahamba sakabo gayi sobika isisu bavume everything sharp. Sabuya masibuya kula seyazisa khona babami ukuthi hayi mithi. Baba makwada for like a week or 2. After seyangifonela right ngithayi sharp. Then athi uza nini uzongivakashela? Ngithi hayi ngizoza yabo maduzane. Okay sharp. So baba umuntu ohlezi ngifonela nje angicheck. So there was a time ke sesiyaxabana nomama. So masilwa ngithi okay ithi ngimshayisa ngomoya ngiye kubaba. Ezingipheka izinto cause angithi besinokuthenga impahla zomntwana sipreparele for ukuza komntwana. So mangipheka ngithi angithatha nalezo impahla zomntwana. Asithathe athi ngihamba ngedwa hayi nempahla ethenga uyi. Ayithathe le impahla ayishise phambi kwami. Afika athi paraffin like athi izinto ezimali yakhe ngeke zihambe. Ngihamba ngokuza kwami ngithwalo yami. Inhliziyo yami ibebhlungu vele ngihambe ngikhala. Ngimtshela baba ukuthi akwenzeke so naso mama wenze kanje ngakanje. Athi hayi it's fine. Ngizokunikeza imali so hamba uzothenga ezinye impahla zomntwana ungawarishiye. So from lapho ke ngihlale nobaba until kufika isikhathi la sokuthi sengizoteta khona sokuJune. So into eyenzeka ngoJune kwashona ubhuti wami. So ngalelo viki lelo on a Wednesday ukuthi like ubhuti wami ushonele eThembisa emqashweni la behlala khona. So bathi mabengena emkhukhwini bathole esethulile. So bekumele ukuthi ifamily ihambe iyolanda umzimba wakhe. On that day ngeWednesday ekseni angimele ukuthi khanjiwe kuye eThembisa saphambana. So ubaba yena wayeThembisa mina ngaye esibhedlela sengiyoteta. So cause bengeka akhona ukuthi abe khona and then wafonela umama wathi umcelile ukuthi abe khona. Angisa eJabulane bangitransfera to eBara. Okay, ngahlala eBara and then baze bangidischarge
kuthi hayi cause anginaniksi usuzobuya masufila ama-baby serious. Okay, ngibuye-ke sibuye nomama la eBraamfisher ngilale. Ngakusasa anginaniksi nje ngishaphu ngiye e-mall ngibuye ngihlalele. Kuthi later on-ke ngabo-7 kulana sengiqala khona ama-pain sithole i-transport ngise e-Dobsonville Clinic. Ngatetela khona-ke. And then ukubuya kwami ngibuyela kumama la eBraamfisher cause ekhaya eMidlands bokusasomngcwabo kabhuti. So angizange ngize ngi-attend. Ngahlala-ke nomama bengiya nje ubaba ngiyovakasha from time to time. So ubaba-ke washiya naye ngo-2022. So mayeshiya ubaba sazama ukuthi ngomngcwabo wakhe siye cause nokuthi ngithola ukuthi ubaba ushonile ngithole ngabantu not ngefamily. So omunye ubaba uyangibuza ukuthi hawu wena wala kanti awazi ukuthi ubaba kushonile. Ngathi hawu ubaba ushonile kanjani? Ngathi ubaba kushonile Wednesday and ngithole leyo ndaba on Friday. Hayi ngimtshela umama-ke sisuke sesiya eMidlands. Masifika sithola ifamily yakhabo baba. And then basho ukuthi hayi thina sifuneki laphaya. So basazoyenza i-meeting and then bazo decide ukuthi safuneka na or kanjani. Basixosha. Okay fine. Sahamba sayohlala kagogo. Gogo yena uhlala eMidlands zone 4. So akukho kude. Sivele sihlale lapha kagogo. So azange ngiphathe kahle indaba yakhona ngaba nje ne-anger too much futhi ngagcina sengi-depressed. Ngagcina sengasaqedanga nesikolo. So ukuba depressed kwami bengihamba ama-counseling session. So nomama bemtshela ukuthi akangisupport. Kunokuthi angisupport bengicindezela. Nje uthi hayi babakhe beyinja. Ya deserve vele ukufa why umkhalela for ini. So lawo magama nawo bengicindezela more cause angihili. So maqeda kushona ubaba beyenze iwili. So iwili le beyibhale mina nosisi wami lo ngilamayo. So after baqeda kungcwaba mina ngahamba ngaya e-masters la e-High Court. Ngafika ngasubmit ama-documents na everything. And then bathi sithole i-lawyer cause i-value yendlu is over 250,000. Ngayithola i-lawyer and then bathi kumele ngithole ne-letter of executorship. I-lawyer processor yonke into. So there was a time basibiza ukuthi hayi nayi i-letter seyikhona wozani sizoyi-collect. Masifika i-letter bathi hayi babhale mina ngi-1 cause mina sengi-over 18. So bathi ngizozimela. Umama athi hayi kanjani manje? Why mina ngingabhalwanga? Cause mina ungilobulile fanele ukuthi ngumfazi wakhe. But hayi asazi i-court yiyo edecide kanjalo. Ngathi okay fine. Sibuye so sizame ukuthi sithengise indlu leyo. Sithola ama-agent. So bengathola ama-agent nomama naye uthola wakhe ama-agent ngapha esayidini. So labantu abatholayo ubathola through omunye umuntu uthola umuntu okhona mase sibuza ngaye bathi hayi lo muntu uyadla izindlu. Indlu izonyamala uthatha amaphepha wenza wamnikeza i-title deed khohlwa. So ngiyamtshela ngithi hayi kwezinye izinto kumele si-check iqala i-background yalowo muntu or yale company yakhe. Singamane nje sivume ukuthengisa indlu singakamcheck umuntu wakhona athi hayi mina ngiyazi. Ngeke ngizetshelwa umntwana wena. So siqale sibe nama-debates lapho ngithi okay ngono ngimise i-process ukuthengisa kwendlu cause siyaphikisana. Okay. And then kuye uphele loyo nyaka and then around 2023 before lapho ngo-2023 umntanami lo firstborn umfana ibesekhulile nabo 2 years. So there was a time umama ebephumile and then mayebuya ubuya nomunye ubaba bese angibiza athi kunomuntu ofuna ukukubona. It's okay.
mangifika kune BMX5 ibipake ngaphandle. Athi kimi ngena phambili. Ngene phambili bese na angene ngemuva. Bese athola baba, hayi, yeah, here's my daughter. Angibheke lo baba athi hayi muhle impela the way umusho ngakhona. Athi okay, so manje senza kanjani? Lo baba angibheke bese abeka isandla sakhe la ethangeni angibrush ithanga. Athi as long as yena evuma mina ngizokunikeza 1000 anginankinga. Bese from lapho ke mama athi okay, hayi ithi nginishiye nikhuluma. Aphume. Mayiphuma lo baba ngibuze ukuthi ngiyapreventa na, so ngithini ngale arrangement le ukuthi mina ngimjabulise yena uzongenzela whatever ngifunayo. So yeah, uyasho ukuthi hayi umama wakho nje ungitshelile ngawe ukuthi yabo awuzangiqede nesikole ngakufundisa mina ngakwenzela yonke into eyifunayo. Athi inkinga ukuthi yena unhappy, unabafazi abayi4 akekho happy, so unomuzi sentini. Athi manje ukuthi uDecember ama holiday, so bahlengene as a family but uzongibona after ama holiday. So athi ngimbhalele i-address lapha endlini yonke into ukuthi mayeza cause akayazi indlela uzosebenzisa i-GPS. So okay, ngimbhalele i-address bese athi hayi alokhu ngibrushe ithanga ngapha, hayi umuhle, hayi fresh, yeah. So athi so angeke ngibe nenkinga na ukuthi angirequestele ngize kwakhe mfazi wakhe mayengekho. Ngithi mina hayi angikwazi mina ukuza kwakho. Athi okay, it's fine, uzobe ukuthi arrange kanjani. So from lapho angibamba isihlathi angiqabule ngenkani. So ngiye emuva athi hayi ngingabaleki angibamba ngidonse so angiqabule ngenkani. That time umama uhleli like igate libhekane nomnyango wasendlini. So ubona everything yenzeka from lapha emotweni. Ayike bese ke ngiphume. Mangiphume emotweni ngisavula igate ngingena. Umama ajabule. Athi yazi ngibonile le. Abadala bangibonisile emaphupheni ukuthi umuntu othatha wena umuntu omdala olingana nobabakho. Angivele ngithule ngingasho nix ngingena ekamereni ngivele ngikhale. Bese kube khona omunye umama engiyakuye ngithi makwenzeke so. So angazi ngenze njani, like ngiyasaba. Lo mama ngi-advise ukuthi hayi into so uwomela uyidecide ukuthi wena ufuna ukuthi kube njani empilweni yakho, cause if uyayivumela then uzophila leyo mpilo until hayi kube indaba ukuthi okay lo baba lo afone through ifone kamama athi ufuna ukungibona, ufuna ukukhuluma nami, ufuna sihlangane ubhukhe indawo ngingayi ngithule. So bagcinise ukuthi sebeyalwa bona uyamlwisa ukuthi hawu umntana wakho ngithakeze akafuni ukuza, so mina ngeke ngize ngisendele imali. Akwateke umama from lapho ukuthi mina ngiyalo ukuthi ngiye kulo muntu lo, mara ngingabi nendaba ngiphume kuye. And then makuyophela phakathi konyaka azame yena ukuthi athengise indlu mina ngingazi. So khona omunye baba nje one-internet cafe aye kuye lo baba lo afika athi ucela ukuthi amenzele i-death certificate. I-death certificate le ayibhale information yami. Bese ke lo baba lo athi hayi sizokhuluma. Ntambama kwakhona ngihlangane naye lo baba ngiyesiphaza. Angibizele eceleni athi waye mama wakho ezoza kimi. Athi ufuna ukuthi ngimenzele i-death certificate mara ngibhale igama lakho ne-ID number yakho. Ngithi mina hayi angazi wayisho kanjalo. Athi hayi ngifuna ukuzwa kahle le ndaba ukuthi kwenzakalani cause ngithe kuye ngizobuyela kuye. Hayi kube indaba ukuthini, hayi lo baba athi vele uzongibuya kimi angitshela ukuthi kwenzakalani. So
Then ngalo 2023 ngahlangana nomunye uguy kena. So siqale saba abangani yabo. So bekumuntu uthi like ngixoxa naye, ngishare izinto naye. So ngimtshela naye ukuthi like yazi like impilo engiyiphilayo lana ekhaya akukho mnandi, umama wenza sona, ungitreat-a kanje. Uthanda udadewethu ungidlula mina and uyayikhombisa into yakhona because umama akamind ukuthi baye mall ahambise udadewethu bafike badle babuye endlini ngathi nje akunani. Sathi mina ngisuthi ungangiphakeli right. So ubona nje ngiliphi uthi hayi bebehle deboneze labantu labo. So nami ngazithulela nje. And then ngokuphela konyaka ke ngamitha ngathola umntwana ke ngo-2024 April. So before futhi ngizoteta, there was a time ngina 4 months pregnant. Ngatshela ugogo ngathi gogo ngimithiswe umuntu so. And then ugogo kwaba uye otshela umama. Ngitshela ukuthi hayi uthi umithi kanje nakanje. Wangitshela ukuthi yena akasifundise usizo. Kuyongisiza ukuthi ngenze abortion. Ngamtshela ngathi mama mina ngeke ngisikhiphe isisu. Wathi hayi sizobona. Wakuthi ngeke usikhiphe mina ngizozenzela. Nogogo ngamtshela wathi hayi lo mntwana ngeke asikhiphe isisu uzosigcina lesisu nje azamthola lo mntwana. Athi hayi sizobona. Kuye ke ngithe sengina 4 months pregnant. There was a time bengenza i-washing lapha endlini. So ngafonela ubaba umntwana ngathi ngicela ngithengele amahewu yabo because ngisase busy. Uzothi later on bese ngiyaphuma ngiyothenga something ukudla. It's okay. Angifonela athi hayi wozwalanda ngiphume ngwalande ngibuye. Ngiwathatha ngibeke ekitchen bese ngangena ebathroom ngisoka iwashing. Ngenkathi ngisoka iwashing ngibe ngawavula ngaphuza ngawabeka ngayosuka. So mase ngibuya sengiyohlala phansi bese umama athi ayi uyaphuma usa umngani wakhe sovakasha. It's okay fine. Ngaphuza amahewu plus nalo umntwana nami naye yonke into engidlayo ufuna ukuyidla ngimthelele ekhapini siwaphuza. After like 10 minutes say like sengiyasha la. Ngithi mhlambe i-heartburn yabo nganaki. Ayikuye lapha ngithi hayi ithi ngiyorinsa futhi washing ngokwesi2. Mama ngilokhu ngibusy ngiyizwa ukuthi no man lento le ilokhu iba worse yabo. Ngihlale phansi ekitchen mangihleli phansi umntwana uba weak athi uyasha. Sengiyaqala manje ngiyaphenika. Umntwana like alala esitulweni athi ufuna ukuhlanza. Athi uyashiselwa azalele phansi emathawusini. Nami ngapha ngiyasha lento iyayehla so izala eswini. Nginga-understand ukuthi okay kwenzakalani yini. Ngiyacabanga manje ukuthi ngidleni ngithi mara ngiphuza amahewu la or expiry lo nga-check i-date right. Ngithathe icup eli-transparent ngiwathele ekhapini. Mangathele ekhapini ngithola igaqa ezibrown zomuthi. Then ke ngifonela ubaba umntwana ke ngiyamtshela ngithi umama ungithelele something la angazi ukuthi yini. Aphenike ke then bamtshela ukuthi akathenge ibisi siphuze lona fast. And then ngifonele nogogo ngithi hayi gogo umama useyenza into so ungidlise something ngiyazi ukuthi yini and ngiyasha la ngaphakathi. Gogo aphenike ukuthi yo ingabe ukufakela ipoison. Then ke ngithola ibisi le ngiphuze nomntwana after lapho sanjiswe isisu ugogo athi ngingayi ekliniki ngingayenzi mix. Kusasuzuza. Thathe lawo mahewu ngiwanikeze ubaba umntwana wabike kubo. Hayi afike ugogo ngakusasa mayefika ugogo ngithi ngiyabuya ngiphume ngiyolanda amahewu ubaba umntwana ngibuye nawo. Funga beke etafuleni. Ngimshenisa hayi gogo izolo kwenzakale sona uphuza amahewu then ngagula nomntwana. Ngiyamkhombisa isithombe ngithi na umntwana elihlanzi umntwana uyagula anga-understand nami ngiyagula ukuthi kwenzakalani angazi.
Then ke and umama somuntu uthi mayiphumile ovakasha umakhelwane ahambe the whole day. Kodwa that day wahamba the whole day and ukubuya kwakhe ukuthi khona into esolisayo ayenzile. Ukubuya kwakhe uyabuya uyangibona ngihleli ugijimele ekamereni uvula iwardrobe kuneletha ekhiphayo. Uyadabula iflash etoilet. So kukhomba ukuthi lento ebeyenza uyenza vele uyazi ukuthi wenza ukuthi mangabe ubuya sengithulile. Ebezokhipha lencwadi ayibhalile yena bese kube ngathi ngizibulele. So bese ugogo athi nginabo ubufakazi balento engikhuluma ngabo. Ngifike ngithathe lamahlelo ngiwathele ekhapini. Ngithi kumama kawaphuze. Angiprove ukuthi nginamanga anginani kusayithelile la. Wathatha amahlelo waflash etoilet. Sangaphuza athi yena hayi angihlisanga ngisafa ngapoison. So le ngikhuluma ngiyimaginile mina. Akenzanga nix. So gogo wathi le ndaba ayiphelele between thina sobathathu. Ngayi nobomvulela icase cause ukubophisa umama mihlazo. Then ngamamela ugogo angizange ngimvulele icase. And then umama benabo mama ahlangane nabo lapha estradini abenza istokfela. So there was a time umama alunywa yinja ekamakhelwane on the day the stokfela. And then ngakhuluma nalo mama ukuthi ngicela ukuthi aye eclinic because uyableeda manje yabo. So angazi ngimenze njani. Wamnikeza imali and then wagibelwa Dobsonville clinic because kuyi-Saturday. So iclinic yangapha eBraamfisher beyivalile. Ngasala ke ngiba busy ngimlungiselela ngiprepare ukuthi mabefika abantu bakhe at least bathola ukuthi sekuphekiwe yabo kulungisiwe. Wafika late around 4 and then bahlala ngaphandle. So mina bengihlele endlini. Ba enjoy nje kwaba mnandi. The following day uyiwani umama bomakhelwane uthi kimi waye umama akho akuzonda kanje. Ngithi angazi yini indaba. Athi njoba izolo uhleli ngaphandle umama akho uthi lenja leya lilokukhipha isisu and sengiyazi insuku zakhe ukuthi izithini. Lo muntu ku8 months sekuzodeda. And mhla aqala ngamapain ngeke azabuye naye lo mntwana umflash etoilet. Ngizombopha ukuthi angabuyi naye lo mntwana. Athi waye mama khanga yenza into enjalo. Ngithi mina angazi. Angusho umama wakho ngempela lo. Ngithi unjalo umama wangempela. Because nama ngibuza baba uthi izinto ezenziwa umama ngabe umama wami wangempela na. Ngathi hayi uyimpela yakuzala. So kwaya kena there was a time futhi aye komunye umama oyisangoma. So before baphumela ngaphandle ngaphuma ngaye toilet ngaphandle. Kanti bazophuma bama ngapha ngasemnyanga bangibona ngamangena etoilet. So uthi kulo mama lo umntana mayehlupha umenze njani mamkhuze ngamamili. Athi hayi ayihluphi lento le kuneplant enginalo engakunikeza lona. Wena into mele uthole inwele zakhe. Uhlanganise nale plant. Ebese ke unisela le plant. Ukhulume nale plant. Ungasakhulumi na ungasamkhuzi ungasenzi nix. Khulume nje nale plant wena uzobona. From lapho nje ukuzwa leyo nkulumo bese ngilala ngithola iduku. Because nje sengibona kahle ukuthi umuntu uzophendula umkhovu la. Because there was a time vele ngimbhaqa ebusuku utsho ukuthi ngilele fast asleep. Ngiyamuzwa from enyaweni uyeza. Mayefika ngapha ngiyavuka ngivula amehlo. Ngithi yini ufunani? Athi hayi ebefuna itoshi la. Ugesi ucimile kubeni ugesi ukhona. Look akazi naye ubambekile ngithi. So kwaye ke ngamtshela ngathi hayi mina ngizogcina move out la because the way ungitreata ngakhona like uyakhombisa nje straight ukuthi hayi awungithandi. Ngathi hayi akanandaba.
whether ngiyamove or yini akanandaba. So ngisho ukuthi hayi mina mangihamba ngishiye lo firstborn ngihambe nalo engithi yena. Yeah, yena asumntana wakhe akanandaba naye. Cause ebeze influence nomntana kithi ukuthi angithuke. Athi ya mina ngidomet bonke abafana nje basulela kimi inyawo. Mina ngeke ngiphumelele lifeini. Kunalokho umntana kithi uyozophumelela mina ngizohamba ngiwashela umntana kithi amaphedi. Ngeke ngiyendawo mina. So ke kuyimpilo enjalo engiyiphilayo nje la ukuthi noma ngithi ngikhuluma nogogo uthi gogo ngicela kubiza umndeni kuhlalwe phansi mhlawumbe ikhulume le ndaba izolungiswa. Ifamily bihlezi ibizwa kufike sikhulume ukuthi okay asho ukuthi yini inkinga nayo. Nami ngisho ukuthi okay mama wangiphatha kabi lana kodwa ekugcineni futhi isibuyisela back to square one ngathi asenzanga any peace. Cause siyakhuluma ngisho ukuthi mama wakhuluma so angizange ngithande. Bese yena uzothi hayi mina nginankinga nawe ukuthi wena umameli. So ngithi okay hayi ngalokho ke ngiyaxolisa ke sindlulisa indaba. After like uzolinda 2 weeks 3 kube okunye futhi. And then after ngiqeda ukuthola umntwana ke ngathola umntwana ngo-April 27. Angiqeda ukuthola umntwana ngamove out ke. Sathola indawo ke baba umntwana sarenta. And then umama bengekho the time that ebesimidolenze because umntana kithi wagula uhlushwa yi-asthma ebesepara. So umama wabuya nge-1 sikaMeyi. Mayebuya nge-1 sikaMeyi ke ngithi hayi ngoba lo munye usesemncane and lo munye yabona uzofuna attention. So ngono lo mdala ahlale nogogo. And then ngizothi mangifuna ukuspend isikhathi naye ngisho ngimlande ezongivakashela because vele ngihlala eduzane ngisekhaya. Hayi ngifike vele ngimshiya umntana nogogo. Ngibuyele ke la ngihlala khona. And then ngo-September because umntana ngamgcina ngoJune nge-birthday yakhe ngimkhiphile ama-out. After lapho umntana bengasavumi ukuthi angivakashele. So ngo-September ke ngaya kuma-social worker ngithi ngicela bangisize ukuthi umntana ezongivakashela because ugogo wakhe uyala ukuthi umntana azongibona yabo. And then mase sifika kuma-social worker athi umntana wakhuluma kuyi wathi urejiwe. Athi urejwe i-stepfather sakhe. Ugayi lo ngihlala naye ngimntwana naye. Ngithi hawu umntana urejiwe kanjani manje? Athi hayi yena uhambile waya ekunjani ikliniki. Ekunjani ikliniki bamthumezela eOrlando ukuthi awuvula khona icase. I-social worker yambuza athi icase ivulile. Wathi ivuliwe. Athi okay ngicela ukubona i-case number ke sizoyenza i-follow up. Wathula. Kanti i-case akayivulanga. Because saya eDobsonville police station. Sathi if kunomuntu ohamba ekhuluma so kwenziwa njani? But hayi if bokuthi i-case ivuliwe ngabe soboshiwe. Ngoba akakaboshwa sho ukuthi i-case ayikakavulwa ayikho i-case ekhona and ama-case siwazi wonke. Yabo. So ngabe salitsho ukuthi hayi i-case soyifikile vele siyayazi. So umama futhi waya kwabantu abasebenza nge-home based care lapha ekliniki. So nabo bangibiza mabehlangana nami bathi dala sikufuna kanti uhlala ngithi angisahlala ekhaya. Banikeza i-address la ngihlala ngakhona. Bathi okay sicela ngelanga so uze ekliniki. Hayi ngempela ngiye. Mangiya usisi lo athi sithola i-complaint from umamakho. Umamakho uthi wena uyamhlupha. Ngithi hawu ngiyamhlupha kanjani? Uthi hayi wena uthi uhlala noGayi, uGayi akasebenzi, unyawupe, wena uthatha imali egrant nibhadala ngayo i-rent. Ngithi hawu musilahlala khona like i-room elikhulu. So imali yomntana egrant is not enough uzobhadala i-rent. Ukudla bese sidlani. Athi hayi mina angazi. Athi futhi umamakho uthi wena nalo Gayi nithengise indlu
usho indlu le kababa eseMidlands asithengise nge-8 million. So yiyo le mali esirenta ngayo. Ngithi hayi indlu akunandlu ethengiwe, indlu esasenjalo. Akakatholakala ibhaya nix. Athi hayi umama wakho nje izinto azikhulumile lutho. So kumele kahle kahle ube khona nomama abe khona kuhlalwe phansi kukhulunywe sizothola ukuthi kwenzakalani. Ngithi okay anginankinga. So on Tuesday bamfonela umama. Ngifika eklinikhi bamfonela bathi mama ukhona, athi ngikhona. Bathi okay siyeza. Sifike masifika akekho. Uthi umama uhambe Sunday ntambama waya eMidlands. Wazobuya Wednesday noma ebuya akasho ukuthi ubuyile uyathula. But asiye on Thursday. Thursday ekseni siyaya. Ngidibana naye endleleni uyogibela amateksi. Ngigijima. Ngithi kunabantu abazile bafuna ukuthi sikhulume ama-social worker. Azokubona athi hayi ngeke uzofika nje isikhathi sakhe lesi. Mebeza kumele bayenze appointment bangafiki nje. So yena ujahile kunala kumele aye khona. So ngeke kulama social workers belindele lapha eJardini. Manje ngithi umama ula ekhoneni uthi yena ngeke ajike unala yakhona. Kumele nenze appointment. Bathi hayi asimlandi. Wasibona nje siqhamuka. Wavula wakhomba iteksi wahamba. Zange bathi hayi mawukuthi kuyenzeka ukuthi ubaby daddy uyaboshwa. Size kuwe bazoba ofakazi because huyo oze kubo wafika ne-complaint but manje mase kwenziwa i-follow up uyabaleka. Why ebaleka? Sathi okay akunankinga. So umama icase wayivula ngoJanuary 2025. And then waboshwa umntana mayiboshwa saya e-court le road board bamkhipha nge-white paper. And then sahlala nje. And then there was a time umama aya kubaba kaGayi. Afike umtsho ukuthi hamba utshela umntana wakho ukuthi ahlukane nomntanami ngoba ngimthandeli yena. Athi hawu mama kanjani because liyabahlanganisile besingekho mabehlangana. So thina futhi sizobahlanganisa athi hamba uyotshela umntana wakho ukuthi ngithi akahlukane nomntanami. So wamtshela baba wathi hayi lo mama loya uthi wena hlukana nomntana wakhe. So mina bengidlulisa umlayezo angazi yabo ukuthi bona imisa kanjani. Wathi hayi. And then umama wafika futhi nala sihlala khona because wafika ekuqaleni wazorasa besingekho. So sitshelwa uMastand ukuthi awufikile la wazorasa waharass uMastand athi ya nyazo noSifeke watshelile ukuthi ungavuleli igate vula le gate. So umama abantu nje wakwata wagcina sike si-actela nje wasicela ukuthi nje siphume kwakhe. Sathola enye indawo ke samove out. And then ebelokhu nje kuumuntu ukuthi uhlezi uyasiharasa noma ngibona estradini uzongithuka. So ngivele nje ngimzibe ngimdlule. Ngamnaki. So kwaya kuyena oloku kuya ukuhamba konyaka ke and then wayivuselela icase futhi this year. So mayivuselela icase ivuselela ngokuthi uthi icase ithengiwe. So why lo muntu akhishiwe ayikho leyo ukuthi ukhishiwe uphume nge-white paper. So uthi nasithenge icase. Cause the time aqeda kuvula icase uye behambisa umntana for into zokutesta nani. And ngalelo viki lelo cause mina bengatshelwa nix but bengitsheliwe nje ukuthi hayi umntana uzohamba utest. Ngalelo viki lelo lokutesta kumntwana kunomakhelwane wathi yazi umntana wakho hleze ememeze ebusuku from ngo-1 until ngo-3. And umama wakho simuzwa athi umntana kini mbambe inyawo. So mina ke ngakhuluma nale phoyisa eliphethe icase ngathi kune complaint so mangifuna ukuvula icase nangivumelekile. Wathi angivumelekile. Wathi sihlangane eProtea. Saya eProtea. Masiye eProtea athi lo mama lo
yize umntana wakhe athini uthi wena uwe umntwana. Cause why abamakhelwane bazothi wena umemezisa umntwana ebusuku uthi akabanjwe iy'nyawo. Ngithi mara iqiniso why umntwana ememeza ebusuku from ngo-1 until ngo-3 wenziwani umntwana? Athi hayi wadifa umntwana uya-sleepwalk. Ngithi hayi ayikho leyo nto. Kusukela nini lo mntwana e-sleepwalk? If bukhona into wrong ngabe ngiyambona mina as umzali mara kanjani umntana kube na something mina ngingatshelwa. So bangiphikisa nje bathi hayi ngiyahlanya. Ayikho nje lento engiyikhulumayo ngabe yimi engikushwayo kahle kahle. Cause mina ngithi umama wuye omolesta umntwana. Cause bathi even ne-statement somntwana asicorrespondi. Esokuqala uyasho ukuthi ubonkosi umbamba ugwayi wawufaka emuva. Nesesithu sisho kanjalo. Esesi3 sithi uthe uma ungakhuluma ngizombulala umamakho. So bathi why statement somntwana singacorrespondi? Why mase buya futhi sokunenye into ediwe. So baze bayasho ukuthi umntwana lo uyakhomba ukuthi ufundisiwe cause ugogo uyomqalela isentence. Khuluma ubani ukwenzeni. Ula umntana azokhuluma khona. Ngeke ukuthi kwenzakaleni bese umntana azikhulumele. So babona la ukuthi umntana usetsheliwe ukuthi akhulume kanje utrainiwe. My sister. And also umama unokuthi anikeze umntana ifoni ukuthi angisendele ama-voice note angithuke. So every day nje ngisendela ama-voice note angitshela ukuthi ya ngihlala ne-Facebook. Yo. Satira. Well, why shall God? What a line when you go shall have a voice limit. We are left. We shall not. We shall pass a dark line here. Why is she here? You have now to messing pasta saco. Sisela. Ungalokuba islim magan. Islim magan. Usela gute. Ulo fine palm. And then see line here. Look shall let the lock. Oh, was all wagon. Islim. One shed up. Pull my up. One up. Well, pull my up. When I'm not inside the good mind. What about we are harmed. We shall on the face of yak. We shall now. We shall. A fool of Gusala. A sailor. One shall. A fool salagan. One not so shot. Oh, never tell it. What do you know? The bit of my place. What cock around with any case? What's on for any case? What's on for that or any case? Let them do something. It takes them. Eat on. I have to go keep on. When I have to go keep on. Eh? When they like when you say, look, the prayer would tell it. And hey, when I fake up, look. Who's the boss? I'm gonna come around. Who's the boss, honey? Eh? Yes, Daniel. To see. Why is that up? Boom. Go, my sister. So manje njengoba eboshiwe umama u-involve nabantu bomphakathi nabantu bepolitiki ukuthi bamsupport.
So bahamba naye e-court, bafike bazomsupporta. ukuthi u-baby daddy so naye ne-community manje. ukuthi uripile and angatholi ngebheli. Umntana wakho nangakhe? I-first born uzenza 6, lo second born uzenza 2. Lo okhulumayo la Ilo mfana i-first born. So in terms of maintenance yabo wenza kanjani since bahlala nogogo and ubona ugogo indlela bakhulisa ngayo? So banani lapha kugogo bane grant? Ugogo uyayihola i-grant yakhe. Uyayihola i-grant yabo, But still nami ngiyamenzela uyasenda nawe? Ngiyamthengela ukudla ney'mpahla ngiyamthengela. Mangithengela usisi wakhe naye ngiyamthengela. Oh, my sister, I'm sorry. Like, I'm sorry, it's a lot. Like, I can only imagine. Can't put myself in your shoes. You're strong. You're a strong woman. I'm proud of you, and you shall overcome le. Bakhona abantu like ababhekile. If there's anyone that's willing to help, be it information yama lawyer or something engayenza this thing ibe ngcono, because it hits deep mangabe ngizozwa umntwana. You can tell I'm a mom. I know. I understand. Uyamuzwa umntwana otrainiwe. When you said it earlier, I couldn't like understand it ukuthi it deep ngalendlela le. We understand it's things that umntwana has been told to say kumama wakhe emzala. It's heartbreaking. It is really heartbreaking. And like you say, a relationship noma it's toxic. It is toxic. Yeah, one danger. The thing is, uyayifaka inzondo ebantwaneni bakho. And I'm sorry. You don't deserve that. You really, really don't deserve that. So, manje since baby daddy aboshiwe, how are you holding up? Like endlini, irenti, because I understand ukuthi bencedisana. So manje njengoba usele nomntwana uyiwani, kwenzekala, just take me through. Ifamily kabo baby daddy yangisiza nangerenti yangisizile. My sister, akekho yena uvalelwe lapho. It's a lot nje kuningi. You don't deserve this. I'm sorry, you don't. So wake wa like mawuya uyombona baby daddy lapha ejele, man khuluma like uthini? Akekho right. Akekho right, because uzuyasho ukuthi if ever it happens ukuthi uyagwetshwa, yena ngeke azohlalela ejele for into angayenzanga. So rather commit suicide. So he's thinking of unaliving himself ejele. So when ugogo is saying baby daddy your child, uyisho when nisahlala nonke nomntwana before uzomthatha umyisa kuye? Because ngifuna uku-understand isikhathi ukuthi uthi umtholephi umbephi. Because iy'tori zakhe ay'hlangani ziyi-2. Esokuqala uthi umntwana urejwele lapha endlini while ngisahlala kithi. Esesithu kulathi umntwana urejwe enami ngihlala no-baby daddy. Because even though umntwana ebinami, but u-baby daddy umuntu ohlezi ngekho usemsebenzini, ubuya late. So yimi engisala nabantwana. And akazi kube khona isikhathi la ukuthi ngimshiya nomntwana. Ngoba uhlezi busy. So umuzika babakho basically kahle, because you took me through the process
ukudayiswa komuzi. Do you feel ukuthi it's the fact that ukwatela ukuthi uthengisa umuzi, or she thinks ukuthi uthengisa umuzi, hence why she's doing this? Or do you feel ukuthi vele as she wanted you uyongena kulo baba omdala amlethile kuwe, uyiphi into ngathi mhlambe ulwisa wena ngayo, looking at it yonke as a whole, ukuthi yiphi le mhlambe obona ukuthi mhlambe I don't want to put igama zonda, but le I feel ukuthi uyenze wrong mhlambe bezomjabulisa? Cause indlu yona ayikakathengiswa, sisafuna ibhayi. So amaphepha ngihambe nawo akimi, uzamile ungilwisa for amaphepha ngayala. So inkinga la it's about imali. So into esibanga imali, cause baba saphile besenzela whatever sifunayo besingasweli mix, so imali bihlezi khona. But then manje akasekho, so akasekho lo muntu besiphilisa lempilo le, kumele ukuthini adjust, but yena akaka accept leyo nto le. So inkinga la it's about ukuthanda imali nje kakhulu, ukuthi she's willing to do anything ukuthi nje ayithole imali. So ifamily yakho ne family, like ifamily yakho, you only get support from your family yaga baby daddy. You don't get support from your own grandmother. It's just I mean your family is just ugogo ne community emsupportayo khona my family members akho mhlambe afikayo and amano no gogo mntwana. Esayidini lami ngisupportwa gogo, cousin nami nabo malume. Ifamily side lakhe abomama. So meaning ne family divided. Yes. Cause bayazi le ndaba isaqala ukuthi besilwa nje nababazi ukuthi kulwelwane. Yes, so bazamile ukuyingena le ndaba ukuthi kube khona ipeace. Even before sakhuluma ukuthi umntana urejiwe, yibaba mkhuzu uthi hayi musukubophisa lo mfana ngoba wena umzonda. Cause manje useqhambuka indaba zokuthi uthi ebene ngathi ama family matters between yena ne family yakabo guy, which is into esingayazi, into ephuma manje. Kuthi hayi kokwa lapha yana uke wangiloya, ufuna indlu yami, ungilwisela indlu yami, izinto esingazazi. But now the thing is she's using the child to fight her battles. Because we did go to court, Zonita court, so we did meet before CC asked me. So we did meet nomphakathi because of kusephuma indaba zokuthi ngathi kuyaharaswana, like ama voice notes were circulated nomphakathi uthi angazi leyo family or ugogo uyaharasa. And then makasitshela like uyena umntwana ukuthi hayi ugogo utshela ukuthi bayoshisa in, so we had to ukuthi sihambe nokubheki noHadelis sikhuluma nomphakathi. And then when we met there, the umphakathi is not to say obviously mele basupport him because ugogo looks very innocent. Yeah, uyabona uzisona ngombhekile, uyabona she has the same look as her. So obviously umphakathi uzomsupport. So thina we're like especially if it's a minor and their case. Yeah, that's how you react, such as ama-police in everything. Yeah. So thina nje we figured, and then let's say pause sathi maybe lezi zinto zale zomphakathi. And then lady here told us ukuthi inkinga ukuthi she's not looking bad emphakathini. Kuba ngathi yena yenzani akasupport standing with baby daddy, choosing daughter. Ubheka wrong, but masibheka vele it's like okay, she deserves the right to tell her side of the story. Nomphakathi maybe uzokhona na ukuzwa. And again, I don't think ukuthi ungaza in such a big platform still uphike into saying awazi ukuthi kwenzakalani, because you are the mother of the child. Everywhere vele sivumelekile ukuthi umama umntwana asabe nomntanakhe in cases like this, but it's very complex. Yeah, it is very complex. Kusho hearsay idonsela ngapha. Hence why I'm saying maybe if we can get support from
abantu bomthetho to dig deeper into this matter. Only then, because akunama side to there's your side, my side, and the truth. So we're pleading to umphakathi to get help, be it amaphoyisa, lawyer, anyone that can help us. Ukuthi sazi ukuthi i-way forward ithini, if the child can be tested, if ngaba even a lie detector, something, but the truth needs to come out. We need to hear iqiniso ukuthi lithini. Because into esibonayo lana ne umntwana yena uya-abuse. Umntwana uya-abuse, and for a minor child, it's not nice. Bazizwela ama-voice notes in, and then umntwana is being used as a tool to actually fight family conflict. Ama-battles abantu abadala. Guys, Because no family is perfect, but using children. Ngizine-voice note kamalume la asho khona ukuthi umntwana akarejwanga. Can you please play it, my sister, as soon as I speak in? Okay. It clearly states umntwana akarejwanga. And ne-voice record la umama bengixosha khona. Ngathi ngihambe ngaphinde ngize lapha endlini. And then uzuyasho ukuthi that's why mina bengitshela abantu ukuthi wena ulala nobabakho. Ngicela uyidlale sis, if you don't mind. Angqobini uhlala And then kushoda leyo kugcina ke Siphiwe. Ngifuna uyifaka phakathi cause yinde. Okay, I know. Angithi yena uye umuntu ebelokhu esuku sezenza amakhulu naye. Baba kuthoza umhlanganisene. Baba kuthoza umhlanganisene. Yeah, ngoba lento yenza nje ayikho nje kakhulu. Ikhethi yanini yona le nabo la kwi state bayilima kangakanani ukuthi benza bayibona ukuthi akusiqinile. Mina angazi phela manje shona. Into yenza nje makhulu akho. Uthi ufuna ukutshela ngapho wabothatha ku-3,000 ngapho ugogo sekumele manje abhadalane ney'kweletu zakhe. Kona manje lisimati ugogo ukhiphe 1.5 kusele 3,000 esibheke ku-3,000 nomele ayikhipha ayinike ezimashonini. Onje yile ugogo izolo ngathi ayibo. Into ezenza amakhulu nayo. So, I'm sorry. Angazi nokuthi ngaze ngixolise kangaki for what you're going through. No one deserves it. Mara usudlula. This too shall pass. So, ubaba ingane, like ubaba umntanakho biological father, ukuphi yena? And ukuphi uthini ngayo yonke lento uma ngabe uyazi? Baba umntwana ukhona uthema iboshwa lo baby daddy kula ngamcontacta khona cause besingina communication, so ngamazisa ukuthi kwenzakalani, dinga ukumbona ngicela sihlangane sikhulume.
So ngamtshela ukuthi kune-case ekanje nakanje, umama uvula i-case ukuthi umntwana wenziwe kanje, kube into engekho. So ukufika kwakho on that day, safika nje ukuthi umuntu othi uzobona umntwana cause akaze ambona, akaze besempilweni yomntwana. Amsupport. Nix. And then sesiyaphuma-ke ngibachazela the whole story. Mase sibuya umama kula sesithola khona ukuthi unalabantu bomphakathi, ufika ubatshela ukuthi mina njengoba ngilethe ubaba womntwana ngithe ngizoletha ubaba womntwana ukuthi azothatha umntwana wakhe. Yinto ayizwile mina ngiyikhuluma kumalume emkhukhwini. So ngithi hawu into engiyikhulumile ngathi hayi bangitshelile mina ukuthi njengoba umlethe la ngithi ukuthi azothatha umntwana. So bambuza ukuthi vele iqiniso, athi angiyazi mina leyo nto, it's the first time ngifika la ngizobona umntwana wami, so leyo kuthatha umntwana nani angazi nix. So ula sebemazisa khona naye ukuthi hayi kwenzakala into eso kumntwana nani bathatha amafoni number akhe. So yena bengitshela ukuthi hayi umama lo umfana yamtshela ukuthi umntwana ukukhumbulile, yabona, akhulume naye. So ngikhulumile naye, so yena ufuna ukuthi senze peace between mina nomama. So ngiyamtshela ngithi sizamile leyo nto kaningi, angisazi ukuthi ngiqolisela ini, ngenzeni. So yiphi into wena bongayicela, like ongayicela or i-message ongabheka i-camera leya and ukhulume, mhlawumbe ukhulume nomama and yeah, ayikho into mhlawumbe i-message that you want to leave anyone, be it ingane yakho noma umama nje amagama akho as sizoyirepapa ishow into ela ngaphakathi kwakho ofisa ukuthi ungayikhuluma but ongayitholi i-chance. Okay. Mina ngafisa ukusho ukuthi I wish bengazi ukuthi umama yini le ngamenza yona ukuze angitreat ngale ndlela angitreat ngayo. Ngiyafisa nje ukuthi like kuhlalwe phansi noma kutholakala ama-social worker ke akhulume ukuthi ngamenzani, because angazi ukuthi iqala lami yini, sengifelani. Nale ukuthi uzongixabanisa nomntanami usengithathela umntwana, akusamelanga manje ukuthi ngibonde nomntwana ekubeni ngimkhulisile. Angikhona ukuthi ngispende isikhathi nomntanami. Sibonga sisi, kusolunga ne? Kuzolunga, uzoba right. That's it ke babukeli emakhaya. Until next time, please don't forget to like, comment, share, subscribe, and obviously hit the notification bell and give us a thumbs up. Thank you, bye.